Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Zompete Urifilwe bringing umuntu wakhe uBongani. Let's get into it. Sanibonani babukeli, igama lami Urifilwe. Ngizela ku Save My Relationship, lethe umuntu wami because umuntu wami angijontshela imali. And ngifuna ukuconfessa kuye because lento engimenze yona ibuhlungu and ngiyazisola. Always with Gemini for better Toyota parts. Gemini Parts cares for you. Always with Gemini for better Toyota parts. Gemini Parts cares for you. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, Zompete Urifilwe nomuntu wakhe uBongani, right Bongani? Right Bongani. Sho yini ngathi akho grand, ngathi inhliziyo yakho awukho happy. Angikho happy ngoba ngazi ukuthi ngiseleni la sengizovela in front of my camera. So uvele wafika wahlala nje. Bangibiza ngathi umuntu esiyabo emoli kwayenzeka ukuthi sengizithola phakathi kwama-camera. Ngisazibuza namanje ukuthi ngizeleni phakathi kwama-camera. Oh okay, uyamazi usise enginaye la. Ngumjwayelo umuntu esizwanile from 10 years to 20 years siphila sisonke. Niphila ninonke, niyajola kwenzakalani? Sisithandana singasathi. Niyathandana? Oh okay. Unjani uthando lwenu wena naye? Bekuyithando elihluphayo, abantu abadakwayo, abantu abahlumezanayo, mara yena bengabhekanga ukuthi angazi size sivele in front of a camera singakakhulumi mina naye. No okay, uthandani ngo Sis Refilwe la? Alright, Sis Refilwe umuntu right, kusumuntu ophethe, umuntu uziphethe kahle. Alright, kunalo ma difficulties kimi naye ngoba nginamntwana naye. Oh, anamntwana naye. Oh, so mhlambe into enilisa kakhulu le. Ngicabanga kanjalo. Oh, okay. Refilwe, ubhuti uthandani ngobhuti? Okay, ubhuti ngimthandela ubuntu bakhe, ukuphatha kwakhe, nothando lwakhe, like uyangihlonipha. Oh, okay. Ngimthandela lokho. Up until izinto zichange ke. Bomthandela lokho. Manje usamthandi. Ubhuti wangizisa ubuhlungu kakhulu. Angimoshile. Ukumoshile ubhuti. Ubhuti like moshe yonke into. Ubhuti wangimosha. Ngimlethe la ku Save My Relationship. Yena akazi. Manje sengikhathele ngithule is too much. Ngiloko ngipretenda but ngiyabona sakusiza nganethi. Ngcono ngimlethe ngizoconfess ukuthi kwenzakalani. Ubhuti ngimoshile and uyazi. Okay, now ungamchazela ukuthi mletheleni kule show. Okay, sandra sami. Ngilethele la ku Save My Relationship ngalento wayenza. Angijontshela imali. Indoda yami yangishonela. Ngisiyazi ngaphumela imali. Izaphelela laphi? Anginasho yayo manje. Awunasho. Uyazi ubhuti uthi kwenza le 100,000. Ongidla yona. Manje umuntu uthenga izinto, uthenga impahla, wathenga imoto. Hawu, ubhuti ize ebusuka kabuyi. Sinini nimbona after 3 days, 4 days, hawu. Okay, ubhuti uyabuya manje imfonela sinini ifona kayibambi. Yena ifonela mina. Ngizo sengifonela kuthiwa imali iphumile. Hawu. Imali iphumile kanjani? Like ngishara yonke into naye njengoba kutshela like sineminyaka sizwana. Mara imali iziphumile ubhuti akangitsheli Bongani. Akangitsheli next. Okay, sharp. Isikhathi lokusamba ngibonisa imali. Manje ngifuna nje nami ngendlela zami. Manje Simon imali iphumile. Imali isasobongani. Ngathi hayi man. Lo muntu engimthembile ngiphile naye impilo yami yonke. Uzongenza kanje. Hayi. Ngayenza okwamkela ngathatha step sami. Ngathi izinkabi. Ngithumele ngeenkabi. Yabona unjani? Mpeke kunjani? Mpeke. Ngithumele ngeenkabi. Bebe ngisizokutshela. Hayi ke, ngithumele ngeenkabi. Awusisi kabuhlungu. I-revenge yami leyo ngiziphindisele because wena ungenza slim. Ngidlalile too much. Uneshow yalento ishilo manje. Unesho 100%. Wayibona leyo mali. Wayibona. Imoto leyo ithengile ithathe imali because una usebenza.
Awusebenzi phela wena. Ngumuntu obamba ama-temporary uzenzela ama-part-time job since from isiphila sonke. Manje kanjani ngize ngithatha imali yakho ngoba mina ngazi ukuthi imali yakho kwaki-under wena ngangazi next wangitshela nje. eDurban nifike ngani? Ithathe imali eDurban. Mama bekumuntu osihlanganiselayo kulama part-time job. Ufuna ukukhipha mina, ukhipha wena nama-girlfriend wakho. Angithi bese ngibona ukuthi uthando lami nawe alisekho right. Bonga ngithe sengele isikhathi. Asahambi kahle. Sekunokuthi wena ngoba uzothola imali suyangitshentshela. So ke ngabona lapho ukuthi izinto ziyatshintsha ke bhuti wami. Ukuthi yazini 1 + 1 is 2 ngayinyangeni. Ngathi angcono ngihambe ngiyobheka. Bangibonisa abangani bami bathi ngathi 1 + 1 is 2 ngabonisa imali. Bakubonisa ukuthi ubhuti okwenza into yakho. Bathi mngani, umuntu wakho since imali iziphumile like akasabambeki. Mina benganaki, but njalo manje ngimfonela lo uyefonela mina njalo. Mara Refilwe kanjani mfethu kuze kwenzakala kanjalo uzungiyela nasenyangeni ekubeni wena bese umuntu ochazile kimi ukuthi situation yami bokuphi benguphi bengihlala nginawo ngifonela sonke isikhathi. Yazi wena ngakufonela ukuqala khumbula kwami ngakufonela ku 11:30 ebusuku poste enye intombazana iposta ikubo jacuzzi ngiyabona nje kumnandi Cape Town nawo namali Wazi kanjani? Angina groza mina endlini. Angina next. Ngakuthi next lokukuzalela. Uke le posta nabantwana nje kumnandi kuse Cape Town sinini seDurban. Hayibo. Sinini ngiyabona post imoto imali uyithathaphi? Refilwe angithi mina ngasho ukuthi ngumuntu wama part-time job ngumuntu owakhaya. Bongani. Manje masozokhuluma in front of camera endo mina ngazi ukuthi bekuzokhuluma into so and the same time sokhulume nokuthi ungithumele nangenkabi ngaze ngalimala ngawe ngemali engayazi mina engathi so wayitshontshile le mali. Akusime ngithi. Uyithathile bongani. Kanjani Refilwe? Uyithathile uyazi kanjani nihlala ngisendlini ngoba ngifundanga angazi next amafoni aphathwa uwu angiyazi mina ngize ngike umngani wami ukuthi nizokufonela angina phone mina ngiphatha ifone angina phone mina bongani uyene phone everything yenza kubongani yonke into yami everything yami ixoxa kubongani bongani behlala nami 24/7 manje akasahlali nawe 24/7 akasahlali nami 2 days 3 days yandlula ngabe uyangendlini into bayangayenzi bongani mawubuye wakha njalo bubuye endlini uqala la Sambe sethaveni siyophuza siye kuphi siyophuza mara hayi izinto ziqala ukuchange. Ngabonza imali yonke situation yami. Soba nomngani wami uSindi lo ngithatha angizwani naye. Wona sogijima naye. Sogijima noSindi manje. Sohamba eMadurban, Cape Town, kuphi imali ithathaphi imali kwakhe eDurban. Refilwe angasho ngithatha nami nama-savings ami Refilwe dan ukuthi uzongitshela lento osongiveza in front of camera. Maphi bongani? Nyaka ngithi umuntu webricklaying. Bangineza 100,000. Banginika imali 1,000 imali ukuthi wami eCape Town wena. Bangenza isilime bongani. Bengizibekela. That's why mina ngenza iplan lami ke. Ukuthi ngihambe ngiyokufunela inkabi wena zikwenzile. Bengifuna ukubulala futhi bakuqede. Phele ngawo. Ngimoshile. Anyabonga. Njengoba ngithethe ngabile ngayinyanyeni. Njengoba ngilethela ngifuna uzoconfess thandwa sami. Mina isekho into engizothi ngikhuluma nawo ngoba akunayinkinga ke angisathandi nokuthi ngibe nawo ngoba cishe ngawo seyicedile ngithi iphelile into besihlanganisile mina nawe angazi wena uhlangane nami ngakuthi bowazi vele ngizothola imali zendoda yami yasho indoda yami ngisebenzele iminyaka yangibhalisa emafeni wami ngibhalise yonke ngangenza islim ngangihlanyisi bongani ngiyazithola waba ngaqedanga ngawo ngabatshela ngakufunela ngayinyangeni njengoba ngitshela ngayinyangeni ngihamba ngibomashonisa ngaboleka imali mashonisa ngithatha hayi man wena ngiqabanyela abantu bakini ila kuwe izinto zingixaka nami ngingasakwazi nokwenza okunye kwinto sengibhekene nawe that's why uzokwazi ukungitshela ukuthi ngitshontshe nemali sonke lesikhathi awubatsheli nefamily ayiyazi yonke le angithi wena uwe bo busy behind my back manje nabo ngani uyamjolela usisi uyamchithela thina ngigcina sengithola umuntu right wena bhuti wami wagcina uthola umuntu right ungiphatha urefile mina bengakazi nemali ukuthi sisezophuma njengoba singizwa ngayo kuwo lama vacation ngihamba ngama-saving ami nosisi naye uyahlanganisa lo sengiphila naye and ungiphatha kahle urefile bese ngibona ukuthi since kuzongena le mali azoba naye bese kumuntu otshentshile ukutshentshela ekudala before izovela bengakajoli urefile makalebela khuluma ukuthi imali izophuma engaka urefile ila sakaqala manje sokumuntu ongirefusayo sokumuntu ongasekho khona sasakhonect yangihlolela yazi umhlolo lo ngitshela wona
kanjani umhlolo lo ngitshela wona bengayenzeki kanjani manje Refilwe uthi isangoma yokusangoma yes utshela ngiyile ukuthi umuntu bathi okutshela umuntu engithandana naye bamkhipha straight uye and uye kuphela uthandana uye naye. straight engithandana naye iminyaka Shuthi ukhulumana yabona makasho kanjalo mina Awuyangihlanyisa, ukuthi awuyangihlanyisa. udala ngambili inyanga Yo. ngisuke eduze kwakhe Uyasho ukuthi mhlawumbe kudala akwenza yeah ngoba mina angi-understand ukuthi angazohamba inyanga wayengazange azoconfronta mina anikaze ngikhulume ngale ndaba le endlini. hayi dala ngimsolo ubongani bekangana sikhathi sami Yes, dala uyasola. ngizama ukukhuluma naye bekangabambeki bongani bekangabambeki yazi umuntu bathi uyambamba uyaphunyuka nangu bekangabambeki bongani hlezi ahamba athi hey ngibizile nyo akha kuphi eRandfontein sinini ubizwe ePitori mani yizibuzi mani umuntu wami bekangafihlela izinto hayi mani unamanga uyinyoka bongani kanjani ngabe Refilwe baqeda ngayo yazi ngiyasola ngabe bakubulala ngabe bakubulala uyayizwa-ke bhuti wami mina ngisazi uRefilwe Sho. umuntu kusho ukuthi dala vele yangihlanyisa mfuthi yazi yazi yangihlanyisa sengikwazi nami ukuqhubekela Yo lo bhuti phambili, yangihlanyisa usizo right. bhuti ngithi ngicela ukukhuluma iqiniso inkinga nje ukuthi Uyidlile. nje amapost Imali yabazali bami. lo sisi lo right iye yenza yonke lento lokuthi uRefilwe azangisole ngabo ma 100,000 le ngaqala Hayi, ngaphumela khuluma imazi ngayingakaze abazali ngayibona bongani mina. bongani ngaphumela imazi abazali bami zangakhe ngisibonda kithi zangakhe gate zangathenga kwa bathroom abantwana bakithi engihlupheke nabo sangimayezela ngayidla nale ndoda le imali yaphela imali wangenzela zona lemkila lengenzela yona nini Refilwe ngamxolela angifebela enzani ahambe iviki lonke angabuyi ahamba ama-vacation nayi nganaye kithi hayi uhambe nabangani bakhe nanani baya-akha kuphi Refilwe manje bengirefuswa kuyanqinye nje manje it's too much ngikhathela amangakho amusho kanjalo Ngikhathele navele bese amangakho. wona Refilwe bese ngibongile mara kabuhlungu ukuthi sengivela in front of camera Vele, ngifuna sekumele uku-expose, sihlukane abithi? kanjalo Yo. so ngenza i-criminal uyiyo senyakhala Uyiyo, ngabe kanjalo ufile? ngiyabonga ngabe Refilwe ufile Uyabonga ukusho ukuthi awusamfuni. Ngiyabonga. Ngoba Sengiright ngiphelile, mina ngiyidlile bhuti imali. wami angisaboni ukuthi ngisazobuyela ngisangafana ukufa phela kani ngibuya ecisheni ukufa ungibona ngilimele kanje Sekuncane lokho. ngasondela abantu ngingazi ukuthi bangisondela sekuncane ngabe ubakubulala ngabe bacedile ngawo Nemali yakhona awumthathelanga. uyazi mpeka kana nesicathulo mpeka mpeka unjani mpeka uphuphile imali ey'poko asijosulayo mina unjani makanje unjani ma unje ngabe Ibanga bakubulala lakho, angithi ungihambele inyanga, ngabe awufuni baqeda ibe right. ngawe nja ngiqedile ngawe Nawe samfuna ubonga. angisamfuni nami ngiyabonga Refilwe angisakuthandanga sisi wami qhubeka ney'nyanga zakho nalabo abazokuthola shuthi usazobahambela ngithi iy'nyanga nemali endoda yami isazokudla dala shuthi usazobathakatha mina ayikakakuhle umthetho isazokudla wakho ukuthakatha ujwayele ukuthakatha amadoda mosi kusho ukuthi ethiwa singakhoni ukuhlala Udanti wakho loyo? ngizothini indlela ngibonga ngayo leyo ngizothini yokuthi imali endoda yami awunamahloni awunamahloni yazi unesibindi Athi angayidlanga imali yakho. uyidlile iphelile unjani mamqedile lo muntu bekahamba ama-vacation hamba ma-Cape Town hamba bama-Durban ngisadla ukudla engingakaze ngakudla mina agcoke impahla ngisehhotela ngikazi ngalale ehhotela mina angazi namashidi akhona kusanjani imali endoda yami ibanga lakho awungiqedile bhuti wami umuntu uthanda angithuka athi nginyumba ngithi manje ngimfonele athi ufunani wena kimi Refilwe angisakhumbuli awusakhumbuli bohlala udayiwe I'm lost. imali endoda yami angiphuza ngiyaphuza mara ewuyinja bongani ngiyakubonga ngithi ngabe wabhanga ngithi ngabe bakubulala bakumesile So bakumesile bathumele futhi so nithi conclusion yenu niyahlukana. mina sengirathi Akusena next Hayi, ofuna nami ukusho kusisi. sengiright. ngeke cha sengibongile So kuphelile. ngizofa uthi amayikho into engizoyimela ukuthi sizokwazi ukukuthumela nangabantu hayi ngiright mina futhi Sisa kunento ofuna ukuyisho kugcina ubhuti. ngingaqedi ngawe kusekukhulu okuzayo hayi Ubambe sengithembele lingashoni. enkosini sisi wami zilonke ngayidlanga imali yakho ngithi ulibambe Usaselapho ukuthi awuyidlanga mina. angidlanga mina bhuti wami abantu bengiphila nabo la uma ngibona yena ukuthi akasekho eduze kwami ubuzothola imali yo ngiyakuzwela ngithi ulibambe lingashoni ngiyabonga Refilwe Awuthi mina ngivale ngoba okwena ngithi sekuphelile i-relationship yena ayisalungi even. Niceda so hayi ngifuna mina sengiright mnandi. Okay, sisu right. hayi ngiright Right ngaye. ngiright ngayo yonke into. Okay. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.